Olokujula nomndeni. Ujwala nomphakathi. Uthole mina ukuthi Sithatha abantu bami this week. Ngitshengise So, do you know from that about ngcwaba? Iblame ku. Isilwana kuye phela manje. Iyovela emakhameleni ukuthi bewulokujula naye. Lokujula ngapha, ugadlwa ngapha. umuntu eyiso wakhe. Ngithi ngibangeke uzoyikhipha lokho ngiyefuna. Ahamba endlini. Shuthi ngizwe idrobo ekhishini ukuthi khona into ayikhiphayo. Makaqhamuka ngifastela because ikidney lakhe labonakala. Uphethe umezi uphethe sonke. Makafika angazi bekafuna ukuhlaba ngiphi. Angiyisi. Nithi nje ngiyaxolisa ke kwenzela ukuthi mangithi ngimbamba ngesandla angivile. Eksekusiwe bafithize boy kuzigcine siwe ukuthi Mr. Sipho sokwazi. Zamakhansi ngezangathi ngephi nekuthokoze bani. Asithathe lapha nsombed lokho. I'm here with Izinto Orlando West. uze ngapha mama. Ngize la ngizolungisa igama lami. Okay, so you have your favorite abasho pe. Sanibona guys. Khuluma noMasonto kaMkaro highly known as Ukhupha. Yeah, sizinhle. How are you? So mama wena uthi uzolungisa igama lakho. Uningi. So sicela ukwazi usuzinhle umuntu onjani, uzinhle onzalo. Uzinhle umuntu ophaphayo, uthanda abantu. Oshaya. No. Okay. So uzinhle onzalo for a living. Ngiyafunda. Isikolo. Uniform. Yebo. Una ngaki? 18. Oh. So wena ucela ukujola una 15. Aw. Boyfriend yakho phela iphuma la last ithe nina 2 years 6 months. Yes, something like that. 2 years 2 months. Ucela ukujola una 16. Una 15. Okay. Bekana ngaki na una 15. Unangaki into engayo. Nanga manje. Yo bamba 24. Ay. Okay. Okay. Shoot yena makana 22 wena una 15. Definitely. So kahle na liyashaya ngoqobo. Angazi ke. So wena naye ngicela ukujoba ni 20 September 2023. About the relationship njani? Eqaleni besiright. Bese makhanda isikhathi ke baba umuntu ukuthi abe busy namantombazane yabo. Like cheat I know it. Oh. Okay, so have you ever find out when a cheater or bozwa ngabantu? Ngithole phone yakhe. WhatsApp ithombe. So don't you know ukuthi phone yomfana iyahlonishwa? Yes. So wena phone yakho ufuna? Ngoba ngiyambeka ivunulo exactly. Shuthi lento benifuna nitholile nithi. Yibi. Uthi uyafeba na uyafeba. Mina ngifike nini? Sengithole ukuthi idala ngifekela. So wena wenze revenge ngento engaphambili. Uthole kanjani? Uthole kanjani yo? Bayusho choose Oh, shuthi lento le bekayikhuluma la iqiniso ukuthi wena nje kahle kahle bomthandela yini? Ngimthandela ini? No, like lento engikhuluma ngayo reality, into eshilo la. Ukuthi okay lento econvince ukuthi like uthe okay ngicela umshaya kokugcina. Ngoba like uyangi-enjoya usho okay. You understand? Shuthi kahle kahle na umhamba phambili. No. Was he the first guy you dated or no? Before. But uyangayenzi njengaye.
Yabo njalo. Hayi phela nginganisebenzisa abantwana. Yeah. No, angithi phela lento le i-desperate. Mawushaya icini ushaya icileni. Mawushaya khona ushaya khona ngicine solihle. Lave ngijole nabo before okay bebangayenzi njengayo. Awu. So let's say guys need credit. Shoot. Okay. So bekakushaya ukushaya ngiyakushaya. Did. Uqale Uyawangishaya. Like physically. Okay. Chokungishaya kwesitari. So when I'm going to shower seat, our hand should both sound by punching bag. ngithanda ngaleyo ndlela. Ekhaya ubazi ukuthi uyakushaya. Ngithi bathole okwesithulu la sengibuya khona ngiveli hayi. Yo, and very serious. Nihlale phela like what did you guys meet? Umfana lona umuntu ukuthi ashele amantombazane ku Facebook yabo. Wenze ukuthi makaloku angitext angithi ayizoza ngingayilumi. Wenze ukuthi sihlanganiswe i-cousin yakhe ingithathe ngoba uhlala eMiddlelands ngiseduze nakithi. Makangithatha sekabondile. Ngiba nalento ukuthi okay indlela sengiyibonile sengizoziyela. Usoziyela. So ngifisa meetup yami kenzakaleni. Meetup yethu besibeka seMiddlelands kabo cousin. Now something yana. Wasilanda end of fire. Nabangani bami sayohlala ke nabo bakhe cousin. Yabo bebaphuza. Then they bus camp again. So nothing happened in this day. Okay, singancabuzeni ya. Mara ikhinte. Ngicabuzana kanjani umuntu ucela ukumbona? Phela besengazi Ojidinga ukuthi uzozinikela. Bengazi ukuthi ngeke ngilale naye ngoba besihleli nabantu. Wayebona ngilana ngifisa meetup. Ngoba besihleli nabantu bengeke vele ngilale naye ngazi ukuthi la kusuku. Ifika benithi ukuzoyenzeka. Akusuku lapha ke cousin. If ever they need to Google, bekuzoyenzeka. Google yeah. Okay. So njengoba yena athi wena ungofisile for ukuthi ukripile. Is that true? Indaba ye-rape angiyazi ne. Into engibophisele yona ukuthi ungenele umuntu. Indaba ye-rape angiyazi and angiqali kuyizwa manje njengoba yenza amavideo. Na last year wayisho. Kahle yashiwo usisi wakhe athumela usisi wami ama-VM. So mama wamamela ngifone ungibe ngim-unblock ngimfonele athi izindla ngiyazi lento ekhulumayo. Ukubamba la. Okay. So wena bo undibo bomthanda. Umuntu omthanda umbophisa kanjani? Bekangikhulumisha. Last day ngigcina ukuba naye. Uthi uzofika kithi amoshe ngoba uthi ungithole ngifeva ngithi. Uzofika kithi amoshe alandele umfana engizona naye. So ungamelanga ubone ukuthi lento leyo iwazwile ngokuyenza noma bekangeke ayenze. Than uthiwa ngivulele umuntu omthanda ikhizi. Imagine ngaka abantu they only criminal record because of you. How do you feel when you njalo? Ngimfileli isoni. Because into makathuzwa yenza uyayenza. Because So what do you think we are ngafika kini abantu bakini bazothuka bambheke? Maka bekazofika yenze something Because remember lo muntu lo bekamshaya. So ukhiphe Manje abashana nefamily. Undibo ushaya abantu bakubejabidini ngithi bayishaya. Bayini ngithi bekazofika moshe alande nalomfana wabantu. Mina bengizochaza ngithini after sekayenzile. No, but now kumele yazi lento I feel like it's a false accusation, you understand? Amen. Azange kuyenze lokho, azange afike ngoyomosha kubo. You understand? Darling decided to take inyathelo lokucala angakayenzi, you understand? Imagine today umuntu abantu ne criminal record. Ngento angakayenzi. Sharp ukuganga bekaganga. Isitori mangasilandela kahle. But ukuganga bekagangela ukujabulisa umuntu wakhe. Ngoba each and every money makayithola bebayishela kwethu makasho. Am I lying? Imali ethenda ileyo tshontsha. No, la ileyo tshontsha. Emathenda ifika. Akayishongo. Izwile. Usiphandela ngamathenda undini. Mara cause Emathenda ifika. Yabona utshile one thing ne. Yabona ifike story mama standela. Yazi into engichaze uNdibo yini ne. uNdibo opening up
like kwaba even to ama-cameras ukuthi yena bekatshontsha atshontshela for yena nomuntu akhe babe right. Yeah, understand. Sharp uphanda lokho mara bekaphanda ngendlela e-wrong. You understand? Angeke ngithi ngiyamjudge nani but bekazenza ngendlela e-wrong vele. But bekajabulisa umuntu wakhe. But umuntu wakhe masekaphakama yomvulela ikhisi. Mara okay mntwana uzone. Ungamblame uzindle. Mara uphinde ungamblame futhi azoya ngisho ungamblame futhi. Remember once njengoba ngisho ukuthi ugabe ngashaya izindle. So manje masengatshela uzindle ukuthi uzoza kubo azoyenza. Nami if benguzindle bengizohamba ngivula icase why ngiprotect umndeni wami ngiyaziprotecta nami. Because afunamazi ukuthi umuntu mamela ngizobamba lapho futhi. Undibo nomama wakhe bane connection communication bebakwazi ukukhulumisana. Obviously nami noma ngafika kumama wakhe ngimdelele kwakhe. Qiniso lihle sofike sikhulumisane kahle sizokuthi inkulumo yethu iphele laphi. You understand? Okay lo musho ngokuthatha inyathelo lokuqala. Into engikhala okay asizwe from yena ne so kuze wena uyenze everything lo yenzile uyenziswa yini ukuthi ngiyovula icase. Yeah. Bekaloku athi uzoza liyo lengisho ukuthi uthi uzoza kithi alandele umfana lo umjidela akahlali kini mos manje uthi uzomlanda esikolweni ngithi so wena akahlali uso protect boyfriend yakho. Yes, nabantu bakithi. Eyinkulu. Endelanga lelo isikhathi ngibuye esixabana uthi amakavula ifoni yami wabona leyo date waya ngani embedeni wakhe akifuna ukukhipha something afuna ukungikaba wenze ukuthi ngiphume lo sheshe ngiphume wena kahle kube asikwazi ngiphume. So do you think nokukwazi bengakwazi ngikwazi ukuthi yomntana kahle exam mara now don't you think ukuthi yamprovoke lo muntu ngani umfebela kanjalo okay usahlelele ku-relationship wazi ukuthi yeah uhlelele ngifike after saloka saqhubeka naye lo okay sharp wayebongamlahli in between isitori sonke lento le masaqala ukuyenzeka and ezazijibulile sona amujita nenhliziyo encane. You understand? Angana ngochela banenhliziyo encane, you understand? But mina kube nokucabangelana in between. Do you know ukuthi wena intombazane uzwana nawe mawuzongangela, you understand? Like uzongifebela nani ngizokwada but angeke ngiyenze next. But mina ngakugangela uzofuna ukungibeka isandla lelo iqinisekile ngoba mina mawuzobheka isandla ngiyabona but wena mawuzongibeka isandla ngeke ngiboshe. You understand? So now ezinye izinto mangizoyibeka ne I feel like bomprovoke kumele ube nomlahla umthetho ukuthi mfana into yami nawe ayisebenzi asiyeke then uthi kuloku mprovoke nani yabona ukuthi uyikamgwaza lo khisha ngakubhiliwe umfana inhliziyo masiyihluka semaphela namantombazana nama feelings nama ngamfebela ngerong uzomshaya eqiniselihle lelo but ngamshaya mina ngiyaboshwa asicubeke ngaba okay yazwe ngaphuma ngibule because masihlukana ke umbeka akhuluma nesiswami masihlukana afonela usiswami akhuluma izinto ezingekho ukuthi ngiyamfebela ini yabo sometimes amfonele ongathumela ama-VN ukuthi hlukana nalo mfana loyo ngoba lo engizwana naye manje bekungasuke kuphela bengizwana naye ngisathola nondibo yebo ngoba besilokhu sihlukana nondibo ngitshole nomunye undibo angitext ongatext usisi wami atext umama mangikhulume kabi kumama wami yeah mama ngithanda abafana iwaye ngabuyela nondibo yabo kimi bebona into right for wena laba bafana labo baphelile bakhilana uvele ngaphuma kube because undibeka lokho afona ngithi no umuntu akhanyizwa kahle manje. Understand? Ake ukuthi uvele waphuma ku ukhishwa umfana ongamthanda. Bomthanda lokutshona labafana. Besihlukene makutshona labafana. Ngifuna uzwe bomthanda undibo lokutshona labafana la. Yebo. So wena shoot kahle uhila ngendlela wrong. Ngoba ngeke ungijojukele ku relationship ngenzi next. Uhila ngendlela wrong. How many boys are you now to the clan on you? Right two. No, Kara in what's in break up. Which is okay. Okay, no, I'm going to post food. Sharp. Imagine. First guy, Boston Divan. Now we're on deep. The second guy is a same thing. Sharp.
Bensenze protection labantu bethu. Lo qala ngalana naye lo esithuye Bengesenzisi. Don't you think ukuthi umuntu omthandayo kuzokhulisa? Ungacabanga wona. Boyena nje. Bengayenzi nje makabengeki. Bongeka nje. Status somfana usazi nasengibele umbhede. I understand. Okay, asichubeke ngesibelo sakho. So, masa ukusheka nje. Makaloku ekushaya kuphindisela. Wangaphindiseli. But then did you tell your parents ukuthi ugaya yamshaya? Okokuqala because sithole umama kwabo ukuthi akhulume naye. Okay, ayeka again maybe for 4 months. Aphinda amshaya futhi. Njengoba ngisho ukuthi bengiku ayengidabukela la ekhanda. Kwenze ukuthi kunge Dabuka ekhanda. La ekala kushaya. Spray sentini. So kwenze ukuthi makaloku athatha isikebo athi uzongihlaba ngimemeze umama wakhe shuthi ukhona endlini aphume amela akhulume nonke bathi ngibuyekela uzindle ayeku lapho vele bengizogeza ngiyakithi akafuni ndibuluke yangibiza la sakangishaya khona ku-street kula umama wakhe vele bekanyeko ngithi kuye ngithatha impahla zami and ngicela ihood yami athi ihood ngiyithengisile ngithi ndibangeke uzoyikhipha le hood ngiyayifuna ahamba endlini shuthi ngizwe idrobe kitchen ukuthi khona into ayikhiphayo makaqhamuka ngefastera because ikidneys lakhe labonakala uphethe umesi uphethe sovela makafika angazi bekafuna ukungihlaba kuphi angiyise ngithi ndikuyaxolisa ke kwenze ukuthi mangithi ngembamba ngesandla angivule la Ya, ngaba si story yavela emakhinisini ngomese. Ngikwenze ukuthi makaqeda ukungihlaba ngingaboni vele makaphume. Uhlalile? Ungivulile la. Ubla? La. Wena naye vile. Yebo. So manyanga semnyanga la beka nikwazele khona sho ukuthi angiboni igazi lokuliya manyanga semnyanga ngiyabona iyabhida. Sho ukuthi ngibize ngithi ndikunyabhida. Athatha ithisha yesisa athatha ibhasi lapho. So, ukwazi intentional. Wena ushuthi awusakufa. Yo. Hayi uwathi nakusaba shebo ngoba yo. So mangenzeka empilweni bathi umnike chance okugcina ngamnika. Why? Hayi nami No, bema ngabantu anifani. Khona abashira abathanda ama-gangster ezini, khona abashira abancane into zabo, khona abashira abancane into zabo. Understand? Khona abashira abathanda amaneli, kanjalo ngithola kuningi. Umuntu angithini uthathangeni. Yeah. So, uthi emaqeda ukuqala naye wazwala nombala bozwala naye kuyimpantsula eputra kuyini. So bobuyayithukela impilo yakhe naye ukuthi undiba ngakamlala. Angampatrick. Shinithukele la shebo. So awungashishanga ngamyeka. Mayela. Yena lo mbana. Ukayibo bisibelana. Imangqabeni ndibuyela naye. Yabo. Ushaka. Ufuna ukufela leli, ufuna ukufela leli. Besibuyelana yabo. Okay. Phela manje like since utrend yabona phela ngishona kanje. Uzizwa nje le nto ngiphatha kanjani. Ingizwe ukuthi because indaba ye-rape angiyazi. Indaba ye-rape ikhulunywa kubo ngabondiwe nakithi abayazi. Nale ukuthi umama amfonile wathi ama 2 years 6 months akayazi. Bathundiwe wayenza kanjani. Siduke yakhuluma nje into engekho. So, would you attend a podcast unaye nejwenda newakho? Why? Why? Ngiyamsaba le mfana lo. Sizoprotect lokhala So phatha amakhandlela share candle lights inside. Behind the scenes like we talk so like so we could be let's get Ngithengwe kuyo. Ngizokubonisa umntana enkuzi hayi. Yabona ukuyabona ngiyithanda. Nambe sithanda ngoba bengimenza le But ngini. mina ngithi uthanda la kubelfiki. Bongeke ukuphisa umuntu omthandayo. maybe sila khathele. No, ukhathela akafikanga nakini sonto.
or bekathukile uyathuka ukuthuka nakumoshela abantu impilo namhlanje hayi kodwa ya ushayela laphi ushayela ngazange samboka Usebenze umuntu oshaya umamakhe. so Uzindleka ngisaba umuntu ophula amafastela kubi. Uzomsaba ukuthi uzofika nakini. salula salula like into uyabhadala ngakhona for ukushaya umntana amlimaza samkhiphe ikhaya. Don't you think ukuthi engayithole kuwe umthola njani Ngithola nayo vele. so wena uzwane naye after the incident yenzeke ubhuti wakhe Entuzwelo kavika nayo. ufika nayo kanjani awuzinazo Ukuthi phela wayengekho la isathu ubhuti ubuzolo wayengekho wonke umuntu ubhuti wakhe. no lento lenjalo yabona kunilonto ezingasuki emzimbeni yabona akhe God forbid noma ngaba ngomva kwakho lezo silonto singesuke kuwo so na la muntu bekaphila naye kakhulu umuntu bekamkhonzi maybe kuyirole model yakhe you understand khambe obvious nami makungevele ka something ngithi ithemba nami nayabo ubhuti wakhe you understand so now my situation ngini understand lo muntu odlule endunini ngumele umsupport ayuthi umfebele Bengimsupport. Ngabika. ngokudlala Ushilo kodwa ukuthi ukufeba kwakhe uqale okay so asize kanje ufeba kanjani impahla yakho Ngifika ngempahla yami mina yes mina nje iqiniso ne angeke ungene ku relationship undlule 1 month ingakanani ingphikisi sexual active when I understand the situation lesikuma angakuthola that's why you should with more sexual active my sister let's ngafakaza understand angeke kushaye 1 month ungakahebi ku relationship bengashayi vele ngoba bengilala nondi behlukana iviki eli-1 or 3 days so iviki eli-1 or 3 days lo munye ukhele kanjani ukukhandle kanjani phakathi lo munye besilokuzwa efonini lokuqala awusuhlangana lawa bengizohlangana naye kanjani umuntu banginalile efonini so liwe kanjani liwe efonini liwe imi hawu kawunana sikhuluma ngani nalapha ngale ukuthi paradise no nguma iparadise man I understand ukuthi nilalane after many days nakumnye umfana bayithuka ulayena boy2 lo engikhuluma ngolo wesi2 umntamo wamama asenze kahle alo mfana ngasuzoza la uzozikhulumela lo kucala ubani wasewosteli uthandi ngozi uthandi bengayekuyo yena benhlanganela kuphi esingahlangani at all ingcina ukhuluma efonini wena your biggest issue kufana ngisaba bona yazi phela I don't think ukuthi ikhona umfana wentanga yakho hlale hostela onomuzi wakhe should be umuntu omdala ku hostel hayi bro It's approximately age 20 something. 22 ukhona 22 onendlala hostel That's approximately 20 something more than yes akucashwa amarumu hostel hostel akhona amarumu kwi hostel leyasizon level ezon level emergency hayi kuna hostel sezon 4 hostel okhuluma ngayo ngasisporweni ngisho ukhuluma ngayo ngale ngase PP emzini Mhlophe hayi lesemzini Mhlophe okay so lo baba lo masingambiza Wayithula so lo kuthi lo masingambiza la nawo sukukhuluma kusinzanga yakho ngena ngathi ngibuna 19 angama namba kimi phone ngibika amanamba esama sakhuluma mara namba khona
ngizobhekela manje ngifuna umfonele emakhamereni a-verify Everything. yeah. Oh, just the age pen. enyasho una-19 ya 19 2000. angazi-ke mabeka yenza nge-pregnancy Yabona sasemva. nosaba ukufa History right. But otherwise guys nizwile abaneyitori nizele neyitori otherwise bathi sibonga sithokoze zamakathi ngizangathi ngiphinde ngithokoze kwa base thathela phansi umbhedo lokho khona a short advice onganika umntana obhekile kuwe ngama past experience wakho ukuthi babamela abazali babo makathi phuma kulophuma and wena umzali wakho kubambile wathi lo u-right for wena wakhijimela le eya yikho ngithi sukuthi wena awumamelanga umzali yebo umzali ngathi lo u-right for wena wayale abekangathi lo guys for me Awu. ngathi ngizokhuluma nami uceda wena like umuntu umzali bakatshela ukuthi lo uzokhiphela into eso umyeke lo muntu loyo ngithi undibanabi bamthanda mara bathe amakhambi isikhathi mababona babona ukuthi hayi Azimadowani. yes sho ukuthi nabazali bakhona bayenzani baro ya ngasho sho ukuthi yabona umzali kulawo mthembe uzohlala ngithi ngekhaya Hani ngiyadlala shazi